ingumkhuleko kubona. We understand. So ihlonishwa njengoba uhlonipha umkhuleko, ukuyiphatha kwabo, ukukhuliseka kwabo, ukufundiseka kwabo nokuthi bayigcina kanjani bona. Ngothi uma ubuka mhlambe indima edlalwa amahubo ezintombini masuke zihuba mhlambe semkhosini umhlanga mangabe kusemakhempini ukuhlwahlwana kwamakhempi masuke khona njengoba kulungiselela umkhosi womhlanga ungathini nokubaleka kwawo mhlawumbe amahubo. Baba, ngiyacabanga ukuthi abaluleke kakhulu njengoba umama uNomehlo lokhuluma ngaphambilini eshilo futhi awafani nomthandazo, umthandazo ngempela ngoba iwona osebenzisa ukuthi sikhulumane nabo labantu abadala esikhuluma nabo ukuthi asingathe nazo iy'ngane lezi mazisuka zingena kumsebenzi ofana nalowo. Ngaphandle koNomehlo asinazo imbali zesizwe, so siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle owenziwa woNomehlo. Siyathokoza. Siyathokoza, siyakhuleka ngaso lesikhathi njengeMthombeni Media. Sikhona la esifundazweni eGauteng, eGoli, emcimbini wezintombi. Njengamanje bakhona osisi esizoxoxa nabo basichazele ukuthi mhlawumbe bangobani basuka kuphi. Sizoqala ngapha ka-right wami. Sisi wami, sikubingelele siphinde sikwamukele. Namhlanje sikhuluma nobani sikuphi? Ukhuluma noJabulile wakwaButhelezi ophuma eMahlabathini, okhuliso womntwana wakwaPhindangene to be what I am today. Siyathokoza mawami. Sisi wami, sicela ukuza nakuwe. Ngizocela ukubuza ngapha nangapha. Sisi wami, ungani mhlawumbe sikhuluma nobani namhlanje esikuphi? Oh, okay. Ukhuluma noTumi baba wakwaNkule. SiseGoli namhlanje sithi nje sizoxhasa nathi umsebenzi omuhle oyenziwa la ekhaya. Njengoba nifikile nikhona mhlambe ningathi yini into eseniyibonile mhlambe uma nithola mhlambe isimemo somcimbi njengoba umcimbi omuhle kangaka mhlambe eningagcizelela kulobuhle esenikubonile? Njengoba ngike ngasho ngathi ngine organization ethi Survival of the Innocent dealer with the less privileged kids kanye nawo futhi amajiji. Amajiji ke siyawasupporta kakhulu njengeimbali zesizwe. Ukuyiphatha kwawo ngoba imfundiso ebalulekile ukuthi befundiswe ngokuyiphatha kwabo, ukuyigcina kahle hle. Lento yobutshitshi ifana nomthandazo, ingumthandazo, ingumkhuleko kubona. We understand. So ihlonishwa njengoba uhlonipha umkhuleko, ukuyiphatha kwabo, ukukhuliseka kwabo, ukufundiseka kwabo nokuthi bayigcina kanjani bona. Into ebuhlungu ukuthi ngobe sikhuluma ngawo kuphela amajiji singakhulumi ngokuyigcina kwabafana. We understand. Kanti kufuneka phela nakhona sigxile futhi nangapha ekukhuleni kwamajongo sazi ukuthi ijongo nalo likhuliswa ngandlela bani. Yes, kodwa nje into esingayo la yiwona amajiji nokuyiphatha kwawo. Yeah. Siyathokoza mawami. Sisi, sicela ukubuya ngakuwena ukuthi ngakolwakho uhlangothi uma ubuka mhlambe indima edlalwa amahubo ezintombini masuke zihuba mhlambe semkhosini umhlanga mangabe kusemakhempini ukuhlwahlwana kwamakhempi masuke khona njengoba kulungiselela umkhosi womhlanga ungathini nokubaleka kwawo mhlawumbe amahubo. Baba, ngiyacabanga ukuthi abaluleke kakhulu njengoba umama uNomehlo lokhuluma ngaphambilini eshilo futhi awafani nomthandazo, umthandazo ngempela ngoba iwona osebenzisa ukuthi sikhulumane nabo labantu abadala esikhuluma nabo ukuthi asingathe nazo iy'ngane lezi mazisuka zingena kumsebenzi ofana nalowo. Yebo baba. Siyathokoza. Njengoba mhlambe ama-date noma sithi ama-date asekhishiwe ngokunjalo, ama-date akhona umkhosini womhlanga akhona eSwazini bazobe bekhona abantwana oNomehlo njalo njalo bekhaphe ingonyama nangapha futhi iyobe ikhona ama-date. Mhlambe amazwi eningawadlulisa ningathini? Amazwi engingawandlulisa nje ukuthi sibonge kakhulu koNomehlo umsebenzi omuhle abawenzayo ngoba ngaphandle kwabo oNomehlo asinazo lezi imbali zesizwe. So sithi nje sibonge kakhulu kuwo bonke oNomehlo abakhona ngoba ngingasho ukuthi ibona abafundisa lezi iy'ngane or amajiji ngokwamasiko. Yes, nangokuyiphatha njengengane yomuntu omnyama, ngingathi yebala elimnyama, ngingathi kaZulu but ngithi webala elimnyama. Ngibala-ke wonke-ke ama-culture akhona ngaphakathi. Ngaphandle koNomehlo asinazo imbali zesizwe. So siyabonga kakhulu umsebenzi omuhle owenziwa woNomehlo. Siyathokoza. Siyathokoza ma, ngingezwa ngakuwena. Hayi baba, cha nje kumama sikashilo siphakamisa kakhulu ukubonga kubo labo mama laba abasiqoqela zona le y'ngane lezi ngoba nazo njengoba zikhona zinje ziba yisibonelo kwezinye iy'ngane futhi. So ikusasa lethu futhi ngathi liyaqhakaza makusasa nje. Ngathi nje kuya phambili, ngathi singaqhubeka sibambe la kuyoba kuhle.
siyathokoza ngaso lesikhathi. Ibona uMamade sikhuluma nabo njengemithombo media, siyathokoza.